challenge yani kanjena. Ngeke noma hayi noma ngizingakutshela ukuthi umyeni wami akazifuni. Hayibo. Uyathanda flexible wena. uyathanda hayi ngeke yini yona le Woza. siyashonela I-challenge omdanso. sitha awenze Uwabizelani amaphoyisa. Ukhala ama-siren. Uyibandakanye. Uwabizelani amaphoyisa. Ukhala ama-siren. Uyibandakanye. Yazi? yini yona le awenze ngawuphinde utheni Uwabizelani amaphoyisa. Ukhala ama-siren. Uyibandakanye. we asiphathukeke kulungile asenze awu okay Uwabizelani namaphoyisa. Ukhala ama-siren. Uyibandakanye. Bese uthi 1, 2, 3, 4. Udonse isibhamu. awuthi usenzele 1, 2, 3, 4. Udonse isibhamu. Bese uthi hayi mina ungumyeni wabo unomkhonto bese uthi emva kwalokho usuyaboshwa isaqhamuka amaphoyisa. Yeah. Isandla sodwa ngemuva, ulandele esinye ngemuva. yeah Bese ushaya le mpahla le yaseThekwini. yeah yeah Kawu-4. Bese Yeah. uyagoqa. Yeah. Uyagoqa. Emva kwalokho usuhambise kephara yabo. okay hayi ngiyayizwa Ilula mfazi. ukuthi nje uyangidida ngoba umyeni wami unomkhonto anazi Hayi wena. kulungile asizami yeah Woza. Niwabizela namaphoyisa. Khala ama-siren. Uyibandakanye. Siyaphinda futhi niyabizelani amaphoyisa. Khala ama-siren. Niyibandakanye. Sesiyazina ngo-4. 1, 2, 3, 4. Donsa isibhamu. Uthi emva kwalokho uthi usushaya le emva kwalokho ayiseqhamukile. Seyaboshwa wena. Uyaboshwa. Bese ushaya le mpahla yaseThekwini le. 3, 4. Uyagoqa unyawo. 1, 1. Suyiphara. Emva kwalokho